like why I saw in real life. I would ask because what I see in real life, it's not what I see on social media. Kushuthi mina umzala mangamcela kahle kahle ngifuna ukubona ukuthi lento ekhuluma iqiniso sibeke wena nama-BBL noyithunza sibeke so kushuthi zingakhala. Hayi akusi competition mzala. Mina ngiright ukuba umfazi wasendlini. Yabo khona umehluko ukuthi kube iblompoti lase akusi competition. You understand? I cannot compete with someone I don't have a problem with. Angina problem. Nah, we understand. And angikho competition. Mawuthi umeso mzala. What do you mean? Thina phela ama-BBL maybe we can judge by seeing asazi ukuthi mele ibe kanje somewhere then there. Yabo. Nini esithombeni le enye ifika iphezulu kuna iside elinye lide elinye lifishane. Sinini ibunzuko khona zindle. So right makagcokile. Hayi. Wrong. Is there kuke kaba ne problem between wena no Sign after the podcast or uke washo something off now? Mzalo, there's no problem. Okay, right. But right maga for me right makagcokile muhle kathi manje ugele ebusweni perfect ngeke umenze fokol ngeke umenze next inkinga ukuthi lo mzimba usuke wangena kuma panel beat amaningi nje muhle kabi ugele yo muhle yes nginenkinga nje ukuthi ngibone live no into engayi understand ngizala ukuthi thina silungisile ngoba sizele uyabo sizele thina so sesifuna ukulungisa yena akakazali ulungisile engaka zala wazala wambuyisela ezulwini khohliwe kwasho yena kusho mina le wayifaka zangikusho mina kwasho yena wazala wamjikisela emuva